kuyenzeka yini Kanti kuyenzeka yini ukuthi sithole omaqondana ababili ngesikhathi esisodwa? Kube yilelo nalelo iso lizikhethele omaqondana walo. Bese singaboni ngasolinye nalo obonwe ngelinye. Kanti kuyenzeka Cha, yini abakwenzeki. ukuthi Uthando lweqiniso lusivakashele kabili. Uma uthando lumsulwa pho kungani kunokulimala nezinhliziyo ezingenacala? Emva kokuhlala phansi nenhliziyo yami ngiyibuza ngekufunayo, ithe sonke lesi sikhathi ibifuna mina, ibingibuka ngiphuma ngiyothanda abanye, ingibuka ngiyothoba amanxeba ezinye izinhliziyo, ibe yona ibhubha zilonda. Wozwa nothando bo, kodwa kangikusoli. Nawu umuntu ngeke ukwazi ukuthanda izinhliziyo ezimbili ngesikhathi esifanayo. Kuyenzeka yini? Cha, abakwenzeki.